Dassenhoek Galaxy TV lapha kwaMamdekazi. Banibona leya ndawo kusukela lapha se-check safe lapha. Banibona ibhodi ngaphesheya lapha na snowboxer. Maweqisa amehlo ngaphesheya o check right njalo njalo o wholesale. Masehla njalo nansi irank yaseligana. Lapha phesheya sine garage engine. Njalo njalo. Mina ke ngimi lapha ebuilding la ka check safe upstairs eduze lika Ceboleti. Khona ke lensizwa kaNyambosi la sifike sayithasela khona. Sizocheck ukuthi yenzani. Sigalelekile ke namhlanje ake singene ngaphakathi sizwe ukuthi isiphatheleni lensizwa. iDassenhoek Galaxy TV namhlanje sigaleleke lapha kwaMamdekazi. Kunensizwa yenza umsebenzi omuhle kakhulu yakaNyambosi. Sithe namhlanje sivakashele sibone emsebenzini owenza ngoba ngenze uhlela uhleli khona ugijima eThekwini. Uhambe uyoprinta ama t-shirt khona kanti khona insizwe sinayo la eduze kwaMamdekazi. Sithe sivakasheleke sizwe ukuthi isiphatheleni. Mfowethu igama nesibongo. Igama uZama. Isibongo kwaMthethwa isibongo. Yes. Mfowethu sithe sikuvakashele la. Siyezwa impela ukuthi hayi khona umsebenzi osuqalile mfowethu owenzayo omuhle kakhulu. Wenzani lapho mfowethu? La ngisikila nomsebenzi yeyikipa ibhalile. Yes. Umsebenzi wami ngibheke ngibhala ngayo ngibhala ngokotini. Umsebenzi wami engwenzayo i-embroidery. Yes. Ngibhala ngabe ngayiphi indlela odinga ukuthi ngibhalele ngayo. Yes. Nazi ezinye zezikipa engizibhalile. Yes. Ziningi kakhulu izinto engingazenza singashonelwe ilanga uma ngingayichaza. Yes. Njengoba uyabona oThekwini municipality. Yes. oCebolwethu. Yes. Bathu check right lo for isitolo. Yes. Njengoba ngisho nje noma ngabe yini ama securico ama school badge. Yes. Konke nje akungiveza lokho kudumile kakhulukazi njengesikole lesiseduzana nomakhelwane bethu la iMarine Park. Yes. Marine Park. Umsebenzi wami i-embroidery ngesikhathi eside kakhulu ngokuqalile lo msebenzi. Isikhathi engingasibalula mhlawumbe singangawo iminyaka ewu-13 ukusebenza lo msebenzi. Kodwa ke ukuqala ukuzimela sekuwesibili lo nyaka lo. Cha mfowethu ke mhlambe ke kubantu ke nje aba around engezwe libomvu Mamdekazi Tonodi Auckland uthi nje kubona mfowethu lokho usuqala ukuvula. Into engifisa ukisho kubantu balabo Maramini ko-Auckland ko-Dassenhoek ko-Ndengezi bengifisa ukuthi umuntu nomuntu ofisa ukubhalelwa into anayo njengeskipha ehle naye azobona ukuthi kungabe singamsiza ngani ku-try embroidery yethu esiyenzayo ukuze naye aneliseke ukuthi okay na umsebenzi esiyenzayo abone ukuthi singasebenzisana kanjani kanjani. Yes. So usho ukuthi ubhala ngokotina ubhala ngopende. Ngibhala ngokotina ngibhala ngopende. Uyabona uma ubhale ngokotina uleka nje ne-ayina iyayihambela lapho kukotina. Exactly. Ukuthi mhlawumbe i-ayina make wayifaka ngala siyabuka ngala isikipa besimhlophe ngala sekuvula ngenzansi ngenxa yopende. Kodwa angisho-ke kabi kubantu abasebenzisa upende khona sisebenzisa ukotina manje ukuze into ukwazi ukuyi-ayina yona yonke indawo lapho ufuna ukuyi-ayina khona kuze iskipa sakhe kuqala iskipa dabuka sona. Mfowethu ake sibone mfowethu ukuthi usebenza kanjani umshini wakho. Yayibona umshini lo ngusebenzisayo njengamanje yonke into sengiyisethile bese ngingayenza njengamanje sekuchaya ustart nje mase ngiyama ngoba yonke into vele sengivele nje isethile. Yes. Fanele ukuthi into
hayi isona isikiphe kade ngisibhala lesi njengamanje sesiphume sesikanjena yona iMarine Park i-primary school esiwumakhelwane kakhulu naso. Njengoba nibona-ke bakwethu wanibona umfoka Nyambosa umsebenzi muhle kade ebhala manje ibheji yaseMarine Park isikipha sakhona. Beze-ke nabanye-ke abakwezinye iy'ndawo iy'kole koZwelibomvu, oNdengezi, oNteke, Clarota insizwa ikhona khona la kwaMamdekazi. Sizoyisapota. Thina ama-contact numbers akho. Ama-contact numbers ami athi 074 27 87 605. Iyona ngingakusolakala kuyona layo. Ngawuletha namsebenzi wakho noma ngabunjani kodwa uhlezi wazi ukuthi umsebenzi olethe thina sizowubhala ngokotini. Uphume njengoba unjalo njengaleyo ndlela uzobe usithuthele ngayisonke sazo. Mhlasimbe nje mfowethu ungangena emlonyeni. Ikipa kuphela elibhalayo noma mhlambe nama-cap niyawabhala neqoko kanjani? Osikubhalayo kungaba isigqoko, kungaba ikepisi, kungaba isikhwama, kungaba nasebhlukweni siyayifaka ilokho. Depende ukuthi ilokho kanjani, kufanele simisa kanjani, siyaqatha ibhlukwe silifake ilokho mase siphinde silithubeke ngalowo ndlela ekufanele siyenze. Ngokunjalo nama-sithe ey'moto niyakwazi. Ama-sithe ey'moto nakanjani singafakela lokudlala umbhalo wakho nendlwangu yakho yosofa singabhalela yona noma ngabe yinje. Ofisa ukuthi ibhalwe ngokotini. Nalaba benza imicimbi abafuna ukubhala iy'kipa zey'thakazelo njalo njalo. Iy'kipa zemndeni, iy'kipa zamabhizinisi amancane njenganathi nje osaluni nobangani. Zingakhona ezenzayo. Sekuyena umuntu ufisa ukwenzelwa umuntu. Hayi mfoka Nyambosa mfowethu. Bonge kakhulu nokuthi sithole ithuba nje usinike isikhathi sakho mfowethu usemsebenzini ukuthi phela sazi because siDassenhoek Galaxy sihamba sibheke izinto ezenzeka khona la around Mamdekazi, Dassenhoek, Auckland, Tonodi njalo njalo. Ukuze abantu bakwazi uma beza la kwaMamdekazi ngoba phela iyona center yethu ukuthi ukhona umuntu owenza lezi zinto. Umuntu angazagibela eThekwini. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ukuthola ithuba. Hayi ngibonge kakhulu nami ukuthola ithuba lokuthi ngiveze umsebenzi wami nangendlela engisebenza ngayo. Sithembe ngayo yonke indlela ngendlela esesiveze ngayo umsebenzi abantu bazokwehla ngobuningi babo bezobheka ukuthi sisebenza kanjani sisebenze yabo. Siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga mfowethu. Ngoqhamuka ezansi ngegarage engine ukhuphuka njalo nje ukubona ukhuphuke njalo uyabona uma ufika lapha egethini lase-check safe. Nazi itebhisi lezi ey'nyuka ishona phezulu. Home furniture laphaya. Phezulu laphana bese bakhona ucebo lethu. Next ucebo lethu. Uzongena khona uma ufuna uzoprinta ama-t-shirts. Uzothi uma ufika nje khona bese ubuza insizwa ekuthiwa uZama kwaMthethwa. Then uzokuthola zonke izinto. Yabona-ke njalo uma ngiphenduka ngithi yabona lapha ngaphesheya uboxer. Uboxer lo ngaphesheya. Ngoba ku-boxer wena mawusuka kaBoxer weqa umgwaqo nje mhlawumbe ubusayothenga kaBoxer weqa umgwaqo nje esiqela ngaphesheya nansi i-check safe ezulu-ke lapha khona insizwe embili ey'mile eduze kwacebo lethu khona la kwenziwa khona ama-t-shirt asibonge.